Ngisacela ukubengelela nguMangothobane. Isangoma esibulwa ezinye esibulwa amathambo. Phathwe khoba lisandla sensimbi. Namhlanje ngizokhuluma ngabantu uthola ukuthi ulahlekelwe. Kunento zakho ezintshontshiwe. Noma kunomuntu ongafuni ukubuyisa imali yakho. Usumlandele kaningi. Omashonisa kakhulu. Nawe makhona umuntu wafika kuwe waboleka imali noma kwaba khona izinto zakho ayithathayo athi uzokukhokhela noma kukhona abelungu abafanele bekukhokhele emsebenzini abakhokheli la silwa nomuntu ongafuni ukukhokha, silwa nomuntu otshontshayo izinto zabantu. Ikhona ke into engizoyiveza manje, ngizoyiveza nje mase ke nanti ibhodlela leli yabona leli yebo mina ngitshela ukuthi uzolisebenzisa kanjani kulowo muntu loyo. Kodwa ke lapho uma usunalo lelibhodlela fanele ube nepen ipeni nani nephepha. Nginikeza ke nomunye umuthi ke ngaphezulu odinga umlilo, yebo nawo lo uyawudinga. Kodwa ke ngoba sengichazela konke ngokujula kwakhona. Nakhona nje umuntu othi mina mkhulu akangikhokheli, mina mkhulu ngilahlekelwe yini, noma ngathiwa kulahleka inkomo noma ngathiwa kulahleke imoto. Lisebenza kakhulu leli. Ngithi ke angiliveze namhlanje lona kudala likhona esigodlweni. Kudala likhona ngoba idlozi selize lavuma. Sengithi ke anginivezele lona. Omunye ke olifuna nomunye ke ozolifuna. Ilona ke leli ibhodlela kakhulu elilwa nani nalabantu abangafuni ukukhokha, elilwa nani nezigebengu, legenge etshontsha kakhulu. Yebo liyatholakala kuMangothobane leli bhodlela ma ulifuna, lenza leyo msebenzi leyo. Ma ulifuna ke le bhodlela ulahlekelwe noma kunomuntu okweleda ngempela, ukhipha uhalfu wemali yayo bese ke uyalisebenzisa. Mayiseyibuyisile izinto zakho, mayisekukhokhele bese ke uyangikhokhela back, usubuyisa imali yethongo, imali esivumelane ngayo mina nawe. Utshontshelwe noma uyakweledwa, abafuna ukuyikhokha imali yakho. Kakhulu akunankinga uMangothobane lo. Nanti ibhodlela, siyathokoza.